Mina besilo ngiyathoza ningahlala phansi. Mphathi wohlelo sizwe samakeba mongameli umhlonishwa ubaba uMongameli Ramaphosa, mongameli wezwe lase-South Africa, ongangezwe lakhe ingwenyama ewumalume isilo sangwane ukuthi umshado wesithathu malume ngibingelele umongameli abadala umhlonishwa ubaba umbeki ekhona phakathi kwethu ngiphakamisa futhi omunye umongameli wethu omdala ubaba uZuma uGedleyisekisa Zuma. Ngiphakamisa futhi ukubonga okukhulu usekela umongameli naye umdala umama uMlambo Ngcuka naye okhona phakathi kwethu. Ngithokoze futhi kakhulu nina besilo ukuphakamisa umama uNkosazane Dlamini Zuma. Ngikhona lapho ngiphakamise okukhulu futhi ukubonga umama uPremier wethu umama uMadube umhlonishwa, ngiphakamise futhi umhlonishwa ubaba uDuma ngoba ngikhuluma nje osukwini lanamhlanje ukuphakamisa ukubonga okukhulu kubo bonke laba bantu engisabize amagama abo manje. Ngiphakamise futhi ukubonga okukhulu, ngiphakamise ijaji ubaba uMadondo we-Justice Fraternity ekhona. Ngiphakamise umbhishobhu wami omkhulu naye u-Archbishop ubaba uMakhoba. Laba engibabizayo njalo ngoba ngikhuluma ngabo nina besilo abadlale indima neqhaza elikhulu empilweni yami ngibambisaneni nesizwe sonkana kanye nami ngoba ngedlula kubona nje kanjena indlunkulu izongixolela njengabasekhaya ngizogcina ngayo. Ngithokoze kakhulu ngiphakamise ibandla lamaNazaretha eliholwa uNyazi lweZulu. Ngiphakamise
okukhulu futhi ukubonga nokwamukela ubaba uNongqola we-12 Day Apostles. Ngisekhona lapho kakhulu emnyangweni kaPorter umnyango wezemvelo. Imbali zesizwe-ke lezi izona lezi ezintombini zomhlaba imbali isizwe siyaziqhenya ngani, nami ngingedwa nje ngiyaziqhenya ngani bantu bami. Ngithi ngicela ukubonga nje ukugcina ngibonga kakhulu ngabantu bakwaZulu ngafeka lahlala ngafike lahlala ukuthi benilokhu kuhamba ekwafika lesi sikhathi libonisa okuyinikela asambe